Bona madonsela. Ana madonsela bo. Maziya? Awu. Yebo baba. Nkosikazi umuntu uyazashizwe kade ngimemeza. Hawu. Phephisa baba. Angisathi kulade ngingaleza ngizosulasula intuli nakuphela kusebusika kunomoya. Awu. Nkosikazi. Sekungevakashini ezizayo la ekhaya engazazi. Awuzibanga bakithi cha baba. Bengisulasula nje phela njengenjwayelo. Awusebuzelalela ulonto engathi semanxebeni. Hayi ngiyakuzwa nkosikazi. Cha ngicela ube ungenzele itiye nkosikazi. Itiye. Yazi baba. Izolo besinamandlovu la siphuza itiye saphelelwa ushukela. Nakho phela ngithi ngizoyothenga esitolo. Ngabhiza usuku lonke la ebaleni ngagcina ngingakwazanga ukubuya. Asinabo ukushukela la ekhaya. Nkosikazi. Yebo baba. Kodwa le ndaba ukuthi umuntu engabi nabantwana engatholi bantwana. Abe ngagijimisa ingane esitolo yabuya nawo ushukela. Manje inkinga dololo akukho muntu. Baba iyeke leyo. Uyabona nje isilonda engasasophula makwenze njani futhi nje ungayisho ngisho. Nkosikazi. Phela umuntu usezame konke. Hamba ngacela imsamo kwabadala. Luthi impendulo. Hamba ngazama ukusebenzisa indiza. Luthi impendulo nkosikazi. Kodwa-ke baba yazi, akasinikele uNkulunkulu manje. Ake sikholeke baba. Phela uNkulunkulu akukungenzeki. Yabona nje ongenzeki kubantu, uNkulunkulu kuyenzeka. Kanti futhi baba ayikho-ke washington ngoni. Ngingathola usizo kuNkulunkulu ngelinye ilanga. Ake sikhuleke Nkosi. Cela baba. Nkosikazi. Hayi amathemba awasekho. Alo uNkulunkulu okhuluma ngaye, awasekho amathemba. Yena ungaweli Leko. Ungalingi wena Leko. Unamandla ngempela kuzo zonke izinto la emhlabeni. Ngiyakucela nje ungivumele sikhuleke simnxuse uNkulunkulu ukuthi akabe nathi kulesimo. Kule ndlela esihambayo nje sidinga yena-ke nje namanje. Hayi. Ngeke ngikuphikise nkosikazi lokho. Kodwa umuntu ozothandaza uzothandaza wena nkosikazi. Maziya bakithi. Kulungile baba, asikhuleke ke Hayi kodwa. akunankinga nkosikazi wami. Singakhuleka nkosikazi kodwa kuyokhuleka wena. Igameni elihle likaMongcwele simakade sizobonga kuwe ukuthi siphile umphefumulo. Siyaphinda siyakunxusa-ke manje Nkosi yamakhosi ukuthi kawusibusiseke nathi nangomntwana. Imizi nemizi imile Moya Ongcwele ngabatwana lapha ekhaya Nkosi yamakhosi. Asithume lutho Moya Ongcwele, asithethise umuntu uNkulunkulu onamandla. Thambisa Nkosi yamakhosi lapho kupheke khona uNkulunkulu oyingcwele. Yema njalo simakade akume wena-ke namanje uNkulunkulu wezulu. Uvule lapho kuvaleke khona Nkosi yamakhosi. Usibusise nangalo mntwana uNkulunkulu oyingcwele. Sekwanele manje Nkosi yamakhosi yamazulu. Sikuzame konke Moya Ongcwele wasemhlabeni sihlulekile. Silahlela kuwe-ke namanje uNkulunkulu wezulu ukuthi kube nguwena ozongenelela Moya Ongcwele ngoba sikwazi ukwenza ngokwethu. Wena wathi masisinda masilethe kuwe uNkulunkulu wezulu. Namanje ngilahlela kuwe uNkulunkulu namandla. Thatha indawo yakho sesidumo lakho uNkulunkulu wezulu ukuthamba wena ngegama Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Imali ehlongandlebe. Uzongixolela mfanami. Hayi ngeke. Uhamba nje ngokubeka. Angifuni ukuba isiqalekisi empilweni yami.
Yazi baba, kunethe ngihlupa isikhathi eside. Uyabona lento yokuthi angikwazi ukutholela indlalifa ingenza ngizizwe ngumfazi ongaphelele. Futhi nje ngiyahluleka nokuphelelisa kwawena emadodeni, angazi ukuthi abuka kanjani. Iyangidla lento baba, yazi. Mamntumane, Baba, ngifuna ukukhathazeka kakhulu. Akusisona isijeziso sakho lesi. Yonke into lento inesikhathi sayo. baba. Kodwa kunzima. uNkulunkulu uyazi uhleleni. Uyazi futhi ukuthi usihleleleni. Imicabango yami nkosikazi ukuthi sike sithandaze. Kulo muzwa la ekhaya uphelele. Ingakho ngakukhiphela inkomo ephelele. Kuze uzoletha ukukhanya kuleli khaya. Mamntumane wami. Siya. Ngiyakuthanda mamntumane. Ngempela baba. Ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda mina wami. Ngiyabonga ukuthi kuyo yonke leminyango usami nami namanje. Ukuthi usangiseka, ukuthi usangiqinisa idolo. Ngiyabonga mina wami. Ngiyabonga Masiya. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga baba, ngicela sithandane sibonge ukuthi uNkulunkulu usepha amandla ngaso sonke isikhathi sokubambana. Aphinde futhi asilekelele siqhubeke njalo baba sibambane. Ngicela Masiya. Singakhuleka nkosikazi akunakhe. Thank you. Sematheni ilanga liphuma lizeshona uthi ungena Facebook awukodwa ngomzala wami isithandwa sami ubambo lwami sengikuthanda abantu thuluthi phema ungayazi into ozoyikhuluma uhlulwa yini ukungihlonipha unginika uthando mina ngisaphila kanti ubani isilima vele ngoba umndeni ubungibiza ngenyoka idziza
Jehova ungangilingani. Sizani. Ubani mawalengani? Nkosi. Uthixo engcwele. Seno lami. Nana. Nkosi uyagodola. Kodwa ubani ongashiya ingane esigangeni esinjena? Nkosi. Wona madodzela. Wona madodzela. Hey, unkosikazi akabuyi. Hey. Azi ngicabanga ngiyombheka, azi ngizwa negazi lami liphansi. Kuyahlukana nje na. Kaze kwenzakalani ngempela? Ake ngihambe ngiyobheka umadokweni amadodzela. Siyabonga ukuthi usifilele baba. Siyabonga. Baba bala umnyango bangeze bezobadlelwane. Ngisobeka ingane. Cha bengisacela ungitshele kahle ngempela ngale ngane ongena nayo. Uvelaphi ngempela nale ngane? Mazi. Mina angithi uyazi baba ukuthi uNkulunkulu akafisi isiqu sakhe. Kodwa usebenzisa ukuthiza ukuze afezekise inhloso zakhe nezithembiso zakhe. Uyabona baba le ngane iyona impendulo yethu ke le. Impendulo yethu baba sesikhale kaningi mazi. Impendulo yethu leyana baba yezwa. Ngiyakuzwa nkosikazi. Yebo. Kodwa angikuzwa kahle hle ukuthi kahle uchaza ukuthi. Mina wami njengoba ngiphume ngiyokha amanzi nje manje la ekseni. Ngiyafika le ngane ilahliwe iyakhala emfuleni. Uma ngimemeza ngifuna usizo angithola umuntu uma wayewishiyile. Ngase ngabona uNkulunkulu ungithembile ngababa ukuthi ngizokwazi ukuyikhulisa thina. Angithi nasinayo ingane yethu. Iyona nkosi busengayo ke le ngane baba. Wenkosikazi wami. Baba. Cha. Ngiyakuzwa kodwa nayo inkinga la ikhona. Kwenze njani maziya wami? Ingane lo ongena nayo. Ngeke izisifake enkingeni la komakhelwane. Angithi baba kuzoba imfihlo yethu nje leyo. Myeni wami ngiyacela baba ngicela uvume sikhulise lengane. Ngiphi ithuba lokuba umama nami ke ngithethe ngithumise la endlini njengabanye abafazi. Ngiyacela baba ngiyacela myeni wami ngiyacela baba ngiyacela. Ngiyakuzwa nkosikazi. Ngiyakuzwa. Yabo. Uyavuma? Sizoyikhulisa baba lengane? Hayi nkosikazi. Ngempela baba. Ngiyabonga myeni wami. Ngiyabonga baba ngiyabonga. Kodwa ke nkosikazi kunento engiyithanda ke. Baba uyabona ke lengane? Ngiyakuzwa. Okunye baba enkwenzile ngikade ngicabanga nyuka ngizalantu. Ngibona ukuthi namhlanje ilanga lethu lenjabulo, ilanga lethu lokukhanya, iyona impendulo yethu ke lena baba. Ngase ngamupha amagama ngathi ulanga elinye impendulo. Kanjani baba? Ngiyawathandaza lawo magama nkosikazi. Yebo. Ngiyawathanda kakhulu. Yebo. Futhi nami ngizoke ngikwazi ukudlalisa abantwana into engingayazi empilweni. Yes baba. Ngiyabonga nkosikazi. Ukuqala empilweni yethu, ukuqala. Ngiyabonga nkosikazi. Ngicela sithandaze maziya simbonge uNkulunkulu ngasenzele khona. Ngiyabonga. Emva kwesikhathi eside baba, eside sesihambe izinyanga nabathandazi konke. Wasiphendula manje. Asithandaze myeni wami ngiyacela baba. Ngiyabonga nkosikazi ngakhuleka nkosikazi. Gogo! Hawu manje ngena kanti wena. Hayibo, uthiswa intombazane. Intombi ngikude nje ngimcabanga ngiyacabangela nami. Akukho nje ukuthini. Ngiyafisa ukwazi ukuthi yini lo cha. Hayibo. Hayibo. Ingane yeke kodwa leyo.
ingane. Ayikho ingane la makhaya, ayikho ingane la, ayikho ingane. Lengane ekhalayo. Ayikho. Ikhona Ayikho makhelwane ingane ayikho. Kahleke ngithi. Ima makhelwane ehlisa umoya. Ima makhelwane ngoyilanda ke ehlisa umoya mkhulu ngichazela base ngibuye. Kahle mngane nami ehlisa umoya. Asikho uzumemeze kuze kuzwe abantu ngizokuchazela kahle ukuthi kwenzakaleni ngalo mntwana. Ehlisa umoya mngane nami. Uyazi mngane ukuthi umuntu noma ngabe yini. Uyazi ukudala nawe siphila. Ayikho into engayikhipha ephuma kwena. Ngiyakwazi mngane, ngiyakwazi. Ngoba yabona nje mangasiphumi ingasifakela nomningi amikindini. Manje kufanele ukuthi igcine iphakathi kwethu ngempela mngane. Ngiyathemba mngane. Ngiyathembisa mngane wami. Uyazi ukuthi waze sixoxe imfihla engayikhipha. Mngane isimanga phela senzeka izolo kade ngisefuleni. Uyabona mngane, ngike ngenza inseka ngingangazi ngize ngizale. Ngifice ingane yakhala efuleni ngiyokha amanzi ngiqale ngibakaza ukuthi hayibo. Ngabe ingane noma yini leyo? Hayi mina ngiyayise ngize ngihambe ngibheke. Ngiyayifica mngane ingane ilahliwe emfuleni isijulu imanzi te. Umlisi khala imlomo womili ochaza ukuthi kade lengane ihleli lana. Mngane ngokwazi ke phela ukuthi nami angibusiswanga esibelethweni sami. Ngathi Jehova Nkosi uma kuwukuthi uyangilinga noma uma sekuyimpendulo longinikeza yona kulungile. Ngayithatha ngiza nawo la ekhaya. Ngingazama nokukhulumisana nobaba waqala wangayizwa kahle lento. Ukuthi ngindaba ngithatha ingane engazi ngisela ekhaya ngisifaka inkingeni lento. Ngibese ngizama ukuthi ngimbonisise ubaba ukuthi lengane le asikhulise. Mngane Wavuma ke naye. mngane ungayisoli. Akwenzanga ngisho nelincane iphutha lento oyenzile. Especially njengawe njengoba ungabathola abantwana. Lento ibingenziwa noma ngayimuphi umama. Futhi okunye kwesibili mhlambe impendulo zika Jehova zonke lezi njengoba ungabathola abantwana mhlambe isikhathi ukuthi uNkulunkulu manje useyaphendula. Lala mngane wami ngiyakuthembisa angeke ngize ngikhiphe le ndaba. Ngiyayixoxela amagwaba bechobachobana. Buka. Kodwa mkhozi. Uyabona wena selokhu angise kanjalo kanami. Uyabona ke wena ngiyabonga. Bengisaba nokusikonde ngizoyiqala ngithi lento emphakathini ngizoyithini kubantu kodwa ngoba ngiphethe wena eceleni kwami hayi mngani ngihamba nawe. Nangu awumbone abantu ukuthi muhle kanjani. Angazi ukuthi lo mfazi ube yasibindisini sokulahla ingane ekangaka. Buka nje isitofuze sihle kanjani. Akhonje abantu kwakuhle. Awuxoxa usongethini kodwa igama. Mngani ngithe phela umpendulo ngase ngathi nje ulanga. Mngani wami khululeka ngizokusiza nje ukuthi ukhulisele umntwana. Khumbula phela ukuthi nomelo ungaka. Nalisotholela umngani wakhe. Khululeka mngani wami ngizokuseka nje umntwana somkhulisa kahle. Kodwa mngani bengayi nje ngaphandle kwakho. Ngiyabonga. Buka ngathi uselele naye. Kushuthi bekuphuma xoisa into yami zena. Mama ke isinto umlalisa manje mngani. Hayi cha mina mnganami ngeke. Yabo nje uzongikhipha ematshwaleni. Neva ngikamboni shemo kwamanje. Yeah. Manje ngicela nivele ubheka. Uyabheka umuntu wakho. Awungeke wena ngalo abafana izinja. Abafana izinja. Hayi shame ngeke. Useyinja. Manini kusukela nini? Kanti indaba ye pregnancy yaphelela laphi? Hey, awum. Hayibo, kanti wena unjani nje wena? Awufoni, awungi-WhatsApp, uthule nje yini ngawe? Wena Thande, musungijwayela lapho wena. Musungijwayela ngempela. Susithathe lapho nama ukuthi uzolobizana nami ubizana nami la. Wazi kahle ngakutshela ngathi mina nginomuntu futhi mina nawe hayi ukuthi mhlambe sesamakhaphuli yakhethela. Musungijwayela lapha. Ufunani vele? Lele konke kumele sikhulumisane sami. Kodwa ngathi singakhulumela endlini okubaluleke kakhulu. Usangena. Ayikho indlela esisoya kuyo sizokhulumela khona la. Mawuhlulwe lokho hamba. Musukuloku ushwabula udla amazambane. Khuluma into yokuthi kahle ufuna ukuthina ngimoshela isikhathi Thande kufanele ngihambe man. Shazi. Sekunesikhathi esiningi mhlawumbe
3 months ungasayi esikhathini. Manje mawungaye esikhathini isikhathi siphi sona leso noma usufuna ngikuphi imali okwesikhathini ke futhi ke manje Ngichaza ukuthi ngikhulelwe Bhekumuzi. ukhula kampela wena Thandeka Uchaza kusini masho njalo cha Bhekumuzi. kahle kahle ngididwa uwe wena ufuna ukuthini kimi Ngikhulele ingane yakho Bhekumuzi awusuzoba ubaba. Ungazongisisanganela wena Thandeka ungangiguleli wena kahle kahle awungitshela ubani wathi mina ngifuna ukuba nengane nekhebeleshe zonke ngihambe ngiyithola etshwaleni ubani wathi ngifuna ukuhamba ngibe nengane na wonke nje izinto zala endaweni awusamazi babo ngane usuza kimi hamba kubabo ngane kuyena yena ngoba tulala nabo bonke abantu lapha eTavern usugijima usuza kimi usungijwayela Thandeka Kuba uyazi ukuthi wena baba ingane yami futhi singayiqhubha kahle lento yethu mina yewe ngithi akuseyami leyo ngane phuma kimi Bhekumuzi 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 wena yona Bhekumuzi Bhekumuzi wena Bhekumuzi wena Bhekumuzi Bhekumuzi uthi ngiyenze njani mina lengane Bhekumuzi kaze ngangenzani Thembinja Bhekumuzi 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 umkhonyo khanga Bhekumuzi Bhekumuzi Chomi Yebo mngani sorry kwagcina phela Hey mngani kwakuyi-false alarm leyana yazi ngangakhuleli nqamashiya kuyenzeka ngithi vele i-pregnancy test yenze njalo so hayi khuleka nje kwangasinto etheni hayi akusenani phephisa mama yabo yazini asikhohle ngako konke sazohlangana phela lapha entambama kaJackson bazoze bazosilanda ya mnganami sizobonana khona-ke nje ngoba yishini ngikukhumbule nami okay shama alright awunami kade ngikhumbule ya alright guys niyayikhumbula lento yamduduzi le ethi yashini Ya ngiyakhumbula leyo nto okay guys asidlaleni yona ngcono. Hawu bafethu cha ngizwani bona ukhulu. Into akudala ngasakhula. hayibo kahle ziyanda ukusitshela ngathi wena sidlaleni Guys asidlaleni. No guys. Bafethu. Nasho-ke sesidlale sasaqeda. Yo ngazi ngakhathala. Yo ngathi usho mina ke lapho mina benginomkhuhlane kodwa sezathi isifuba sami sezivulekile. Yo bafethu nasho-ke la indaba enkulu ama-results a-matric so wathini. hayibo i-obvious phela leyo ungabuzi. Kambe futhi bafethu next year fanele futhi sihlukane omunye yale nale. Hey ba guys mina yazi angazi ngizoyithini. Ngisane-stress angazi noma abazali bami bazokhona ngungise esikoleni angazi kuba phela abafana nabeni bayasebenza mina bami abasebenzi. hayibo abazali bakho bayakuthanda mina mshaba bazokhona ukuthi bakise varsity yonke into izohamba kahle nganye abathemba. And besides ke kukhona uNS5 uzokwazi ukuthi ukulekelela uzofunda le nto ofuna ukufunda ngayo. Yeah. Okay guys fine. Wona bafana
akhohlwana. Uyabona mina ongashaya mina ngempama. Hayi, akasekho futhi angimboni nje kule ndawo yonke le. Wendoda. Engathi usho mina. Uyabona ungahle ngiqale nje. Ethiwa ngizama. Hayi mina. Hayi ngisho unqothula. Hlabathi ngaphephuka ibheke phezulu. Yabona mina indoda phela mina manje. Anyanizwa. Hayi bo. Buwande zangane sifunda nazo bafethu. Ubhizata naso ziyadlala lapha mfethu. Lapho mina ngibulawa stress ama results kanjani bafethu. Bafethu. Ake singene nezinganeni. Bukani phela izingane ezinhle kanjani. Amageja alingene abalimi phela la. Bafethu, ashoni khona. Qinisile inkabi yami. Azini mzala, akhathaza indaba yesikole yabo. Okwamanje asithini la enganeni. Ngiyakuzwa mfethu. Ayasambini majita. Siqhumile. Wena usilima yini yabo ukuthi ucishe ungithela ngamanzi awuvula ikhanda lakho. Angithi bantu ungakhambisanga lapha mkamka bawuthelekanga. Hayibo mngani sikhuluma nabanye kabi kanjena. Ayi kahle mele kuhle kahleke nje. Hawu. Kanti kuyokusiza ukuthi umlaleli umngane wakho mayikhuluma ngoba Bakwenzakalani futhi abantu? Ngoba uzokhomba umuzi onotshwala. Sikebe kungowakho phela lo muzi onotshwala. Yebo bekumuzi kanyoko lo dawo engazazi negama. Hayibo umbheke kahle mama kamngani akugonqa utshwala. Kodwa azini bafethu. Mina ngiyambona lo mntwana ukuthi ngathi akalazi kahle iqiniso. Kahle kahle sikhuluma thina ngalonyoko wakho oyisidaba. Phinde ukhulume lenyoko ikhulumayo wena. Athi umtshwele kabi mina. Yazi kodwa wena unenkani emnandi. Ule type engithandayo Kahle wena ngane kusithina phela sathamboza la le daweni la usuwakho. Wena uqhubeka ukukhuluma lenyoko wathi ukhuluma la ngizophinda ukudise ekhanda kulamanzi. Futhi hambani la. okushuthi iphephisa ke makubuhlungu. Kodwa iqiniso lababa. Bachithi sambini. Kuyabhora nala. Hayi vele hambani yaninuka ninjani. Hambani ke hambani. Sambini njalo. Yo cha ngu hayi cha unesibindi mfana ukwazi ukumela labafana yo lapho wena ziyanda ukusithula ngathi udutshuliwe belaba abafana habe bekumele ngithini mina Bekumelulwe uzimele wentombi yakho wena ukhombisa la ukuthi akwazi ukumela angazi yini ukuthi noyisabayo kusho ukuthi wena uthini ubane bathi asikhumule la influence benqunu ubuzokhumula okanye bathi asibakhothi igcathu njengoba bebegqwa amateji ashozi yaniwa nenyawo zabo uthi uzokwenza lokho ayicha ubikubona ntombazana hawu yehlisa umoya mngani sengidlulile nje hayi angithi lo mngane akho usabiqiniso salani la futhi ngincela iTube akhaya ngicasa nje ntombazana sababa bafana mina langa come on girl don't be like that jeez you now kubu sale wathula ha sekuyiphuthela mfuthi thula ziyanda jeez yo Hawu. Senilele manje. Nilele manje. Niyakhonana la. Hayi. Uthi ngihambe. Ngiphuza kwenye indawo. Hamba. Ayaseke. Ela ugejile hamba manje. Ngiwaqala yakakela. Hayi. Yibo. Lethandeka. Nilaleleni la. Anibona wonke umuntu uhambile kusele nina nodwa nje ngoba ninjani? Hawu kahle phela mama sizazothenga umoya 5 liter lana usinike futhi sibe siphutha. Kahle wena Thandeka zithini ingane zakho ngobudaba unje? Hey wesisirubi mina nginangane ngifuna ingane la oqala leyo ngane ngayilahla kudala lemfune nangazi noma yadliwa ilona noma yenzakalani angazi nje isiqalekiso sengane Hayi isiqaleke sona ngako manje uhleli baby sithile la mina ngangihleli nobala hayi awule 5 hambani la futhi hambani ngeke sengifuna ukuvala futhi mina la hambani Usena pay yafana angisenawo wena hambani manje bye bye
Sambe siyokhandethi ingane ngoba ushela ingane ezingekho la. Sithandeka. Wema, sithandeka. Uyajoza mngani. Sithandeka. Hayibo, sithandeka. Hayibo, usithandeka pho. Hayibo, angazi mina ngimbona umuntu osifazana ophuza dalwe kanje. Ezozolala la phansi esikhotheni. Hayibo, usithandeka wakuphi yena nosithandeka? Bahlala ngale emadongweni kodwa nje sayafana nomuntu wala endaweni yabo. Ngoba phela uhlezi elana. Ekhaya lona unalo ngapha. Ihlala nesoka lakhe. Hayibo, usithandeka inkosi. Usiyachama. Hayibo, sisithandeka. Hayi cha usithandeka inkosi abazazi usibafunana empilweni. Hayi ngoba uyabona nje silonga yazi avuke. Ulele nje yazi azivele sihambe siqhubele indlela yethu sihamba njani. Hayi cha ngeke. Welanga. Langa. Langa. Hayibo ngiyalingwa yini vele. Kodwa ngempela yini le beshiwe labafana. Yazi nje nami bengihlezi ngizibuza ukuthi kungani mina pho ngingafani nabazali bami. Mhlawumbe nje bakhuluma iqiniso yazi. Hayi. Noma bangisengele izimithio. Nangapha phela umama nobaba bangikhulise ngothanda kwazi ukuthi ngaba ngisiyona ingane yabi yegazi. Makunje ngathi zimi emthumeni ngempela ke angazi ukuthi mina ngenze njani makunje. Welanga. Langa. Kunini ngikimemeza kodwa ungangizwa? Aya ngilandela usize ekitchen wena. Kanti ngeneni kuwe Langa? Akusezwa manje wena noma ngikhuluma nawe. Ngiyaxolisa mama. Hayibo, uyakhala? Baba. Baba? Wemazi? Kwenzekani ku? Yebo. Uskazi. Baba. Wakhala nje la endlini mina senengizela ukuthi sekuphakiwe. Cha baba ingane ayikho rice namhlanje. Hayi akekho nje muhle. Ya. Kekuphi inkinga nkosaza? Hayi okay hayi sengiyabona Inkinga mhlawumbe ukhathazwe indaba zelona zemphumela kamatikuletsheni. Washo ngabona. Hayi nani ngakhathazi leyo nto. Cha mama kusikho lokho. Mama la ikhuleka yonke imphumela ezophuma. Cha mama baba kusikho lokho. Yini ngathosasa na? Khona inkulumo yathi ikhulunywa abafana lapha emfuleni. Bathini nanisibe abazali bami amzali wami wangempela isidakwa futhi wangishiye emfuleni. Bathini? Obani bona labo bakhuluma lokho? Osipho bahlala ngapha ngenzansi. Usipho wawublona? Wawulo Sipho phela? Ngifunda nabo esikoleni uSipho, uNhlaka kanye noKwanele. Sondela na ndodakazi kababa. Ubaba uzokulungisa nje kungakashoni ilanga la namhlanje yezo. Yebo. Khuleka ndodakazi. Uzokulungisa nje kungakashoni. Cela nini? Uqinisile ubaba ayikho yonke leyo nto yeso. Khohlwa nje leyo nto ayikho. Wena wingane yethu siyakuthanda sikukhulisile angithi. Bakhona abazali bazoya ngaphandle kwethu angithi abekho. Thula wena nani. Ayikho leyo nto ubaba uzosisiza uzoba right yonke leyo nto. Asilungisele baba ukudla. Nkosikazi. Wona madonse. Baba. Awuhlale phansi la esibhedlela. Hawu. Ngabe kwenze njani manje? Nangiya nkosikazi.
Sizoyijika. Yeke leyo. Yaboneleyo kwamina ngisikhanda. Nkosikazi. Yebo. Ngicela ngawe ukuthi simtshele iqiniso. Ha baba, ngizizwa kodwa ukuthi uthini? Ingane yakho nje imphumela ya matric izophazamiseka baba ingane esikoleni. Ngizwa nkosikazi kodwa kufanele ukuthi iqinisa kazi. Ngoba egcineni inkosikazi lento le iyosifakela ingcindezi. Iyosifaka enkingeni lento nkosikazi. Kufanele khona baba. Kodwa simlida aqeda ukubhala. Kuphuma imphumela yakhe mase sihlala phansi naye sikhuluma naye. Nkosikazi ngoba kusho wena. Akasethembe ukuthi mhlawumbe kuyokwenza ngaleyo ndlela. Kodwa sona isigcino kufanele ngabe siyayitshela ingane ukuthi kwenzakalani. Angiphikisani lokho maziya kuzokwenzeka ngoba vele njengamanje ulanga unemibuzo eminingi la khona sozisibuza yona futhi nje ayiphelile lento. Kodwa ke sokhuluma naye baba kulungile. Ngiyakuzwa lokho kushoyo. Tilelilelelala. Hayi cha kodwa ukudla kwakho ayizolo ke baba bekumnandi ubukhipha unyawo mfazi. Hawu nyawo kantombi khulileka nawe ngizokufundisa ukupheka munu. Hayi boy mase lapha ngicishe ngikhohle ukuxoxela indaba yenzeke emfuleni. Sithe lapha nolanga kwaqhamuka abafana abayi3 abamabhokolo sesifunda nabo esikoleni. Hayibo. Wase? Hawu bebethi bazozenzela ke wema faka impama emfaneni ulanga. Sise lapho wema bavele bathi ena nabazali ahlala nabo ulanga akusibona abazali bakhe. Bathi ulanga bamlahla emfuleni. Yabo lapho esikha khona amanzi thuma akhe wamlahla lapho wacishwa kwamadonsela esasencane esandla kuzayo. Yenza kuphi lezi ngane ezinolwimi olubole kangaka ngoba phela lena kwakuyimfihlo yabazali. Ifihlani kanti leyo mama? Hey Melo asiphumeni kulento le. Kuningi singakhuluma ngakho. Hawu ngiyakucela ngicela ungitshele bandla. Melo usasemncane. Akufune ngabe le ndaba uyayazi. Le ndaba iyimfihlo enkulu umntana amejulile. Kodwa mama sengimdala manje and ngiyafisa ukwazi ngale ndaba. Mntana lokho okuzwe ukukhulunywa abafana emfuleni kuyiliqiniso. Futhi ngifuna igcine kuwe. Umntaka kana Madonsela. Ulanga watholwa ukaMadonsela emfuleni elahliwe. Wamthatha wamkhulisa engisaba nokutshela ngoba umngane wakhe. Kodwa le mfihlo le ngicela ukuthi zingaphumi la ekhaya. Ngoba mayingabi kuyaphuma uyongizonda ngize ngifuka amadonsela. Uyangizwa? Ifihle engaka kodwa mama. Hey, ngithe asiyeke le ndaba. Akusiyo nyaka usindaba yengane indaba yabantu abadala. Haha, ngisahamba mina sobona kaMadonsela. Hawu. Weka amadonsela. Hayi manje bayolindele inqonqoza lemzi nomuntu. Hayi, abantu bajwayele imizi engenaba nomzane lo. Manini. Nibiza ngani lezo langa? Ngihlangana naye la esangweni. Akangibikeli nokungibikela. Into akayazi uqhubula umlomo nje. Hayi afani ke nolanga kodwa lokho. Hayi okungenzeka ke manje uphume bese ngazathi kuumuntu odiniwe nje manje. Umoya kubunge muhle kahle. Kanikwenze njani makhelwane? Niyabona kodwa ukuthi ulanga maduzane le ndaba uzoyazi. Into engizwe ngomele kuhle lapha ethi into eyenzeke emfuleni. Nizwile wena ngayo? Wemandlovu ukhululeke. Thina sesimlungisile lokho. Futhi nje besihlele ukuthi sizomtshela ngabe eqeda imphumela yakhe ya matric mayisiphumile. Yileso simtshela khona yonke into. Hayi ke. Ngicela ngize ningangifaki kuyo yonke lento le. Uyabona makwenzeka seniboshwa. Ningangifaki ngoba kwalowo ngane angiyazi mina ukuthi intshontsho ivelephi ningangifaki angifuna kwazi ngikhipheni leyo hayi le manje kahle nawe ngehaba hawungeke kuze kufike kakhulu ngingane yethu maphaphu phansi Mandlovu kulele Hawu cha mele ukuthi sengibembe yakishashelwa iziphandle uthule nje la endlini and then kwenzakalani mele ukuthi Angithi yazi ngane ukuthi ngithanda. ya ngiyakwazi lokho kodwa why ungitshela esithubeni Ngiyakukhumbuza nje mnganami. oh hayi ke ngiyakho ahlale phansi
sakhathazwa indaba nje leyafana basemfuleni. Bathini vele kini mababuza lo daba? Mina bangitshela iqiniso balokhe bethi nje lento eshoyo labafana ayikho bona bangabazali bami bangempela. Ngicela ungithembise ukuthi lento ezotshela yona ngiyamtshela umuntu. Hawu Ukuze kahle. ngifake inkulu inkinga le mawuphela watshela umuntu. Hawu kahle bomngane. Seziningi izinto esikhuluma mina nawe. Kodwa angikazi nangelilodwa ilanga ngithole sengikhuluma kwamakhelwane noma kubanye babangani bethu. Ihlala la ngaphakathi kimi. Okay. Nganami umama ungitshele into la. Umama ungitshelile ukuthi labazali ohlala nabo lapha kini akusibona abazali bakho bangempela. Uma wakho bakulahla lapha emfuleni. Lapha esikha khona amanzi. Wase waqasha uma wakho kaMadonsela lohlala naye manje. Melo kuhle. Kodwa unamanga. Ngiqinisile, iqiniso lelo kodwa ngiyacela abantu. Ngiyacela la ngicela ukuthi ungatsheli umuntu. Ngiyacela. Angeke kwazi kwenzeka lento. Langa uyaphi? Ngaze ngamosha. Ngizothini kuma? Awena Mphosi khohlwa nje le yonto sesilungisile sinobaba. Isilungile nje futhi wena awungiqoqele ngesitofa lapha bengikule nyanga edlule. Ugcine eshawule banike ngilokudlwana nibambisana nje. Ake ngiphumele ngiyolalela ibhola ngaleyo ledweni. Waphela sengiqala ukukhuluma le ndaba zenu manje. Mama nobaba yokuyiqinisa ngenokho enkuze mfuna ngabafana. Hayi bolanga. Kanti uphuma la empopini wena. Ufunani la? Ubeba yini la? Cha mama ngisangiye empopini. Ngizomela usengixolela lonke iqiniso kanti mama kamele ukudlala lonke iqiniso. Masibeko. Amadonsela. Nawe Sibeko. Sekuyisikhathi ke manje. So uthini itshele ingane iqiniso. Mama ngiyabela yini iqiniso? Kanami konke sakwenza sikwenzela wena sinobaba. Nathi sasidinga. Nawe usidinga ngangeke ngikulahlele emfuleni, ngangeke ngikushiye emfuleni. Kwakumele ukuthi ngikusize. Baba. Mntanami. Sakhetha ukukhusela wena. Ngoba sasisithi isikhathi njengomntwana. Sasibona ukuthi ke uNkulunkulu uwafezile amaphupho ethu. Ingakho sakhetha ukuthi sikhulisele wena mntanami. Konke okuzwile mntanami kuyiliqiniso. Uma wakho wakuthola emfuleni ulahliwe. Wakukhulisa mntanami, wakukhulisa kanzima. Usukhala ndodakazi yami. Kungani ngangitshela ngase ngamthala kangaka. Langa. Aweshinga ngezawo. Mama ingane iyahamba mama. Mama yasihlubuka ingane. Usazathi ukuyopholisa umoya. Baba, mama ingane sihlamukile baba. Ishiyile. Khuleka nkosikazi. Hawu, Langa kwenze njani? Wahlala wedwa. Futhi ngathi uyakhala kwenze njani? Angithi nguwe nabangani bakhe sihlala lapha emfuleni. Angithi nesisoke lento ezala njengamanje. Ukhuluma ngani? Ngabe ukhuluma ngalolu daba labazali bakho? Eish, ngiyaxolisa. Empeleni nami ngikhahlukile. Kahle bekungamele ngikhulume yonke le yanto le. Wena yonke lento oyikhulumayo uthathe laphi? Hey, empeleni nami bengihlezi ngizwa nami ngabazali bami bexoxa lapha ekhaya ngakho. Futhi bebesho nokusho ukuthi hey uma wakho wakushiya ngesihlungu enzima kabi. Futhi uma wakho uhlezi ekhuluma ngawe mayedakiwe. Uyaphuza futhi. Wena uyamazi yini? Yebo ngiyamazi. Futhi ngingakukhombisa lapha ahlala khona njalo uma ephuzile. Singamthola futhi masingaya futhi manje. Hawu ngiyacela abantu. Cela sisamba nje ngikhombisa la yakhona. La hlala khona ngiyacela. Kodwa Langa asikho sonke isidingo salento. Abazali bakho bayakuthanda futhi bahlezi bekukhumbula njalo.
Ngiyakwazi lokho kodwa ngiyacela usasebenzela mina sengifisa ukumbona nje kuphela. Sawona ma. Yebo mntwana wami uzokuthengani? Impela la ngizothenga mama. Ngicela ukubuza ngamthola Thandeka. Hayibo. Uthandeka? Uzomfuna Mthandeka? Igama lami nguLanga ngokwaSibeko. Bathi ngiyingane yakhe. Hayibo. Uthandeka kanangani nje? Empeleni ngiyingane yakhe ayishiye emfuleni incane. Hayibo, Uthandeka okwayisho lena. Ngicela usalisa umala kancane ngeke ngiyombiza. Hayibo. Thandeka. Thandeka. Vuka bo. Vuk. Nansi ingane izokufuna la phandle. Angingane mina ingane yami play. Sukuma. Ingane yabane, ingane izofuna wena ilo wayilahla emfuleni. Hayibo noma ithi uma ngisele kusoka lami ukuthi izongibisa. Sukuma bo. Kuyaphuthuma. Sukuma. Thandeka. Nansi ke ingane yakho. Buka futhi ngihle kanjani. Anginangane mina ifunani ingane la. Ifunani noma ithi unyeyisoka lami ukuthi umsele ukuthi azongilanda la. Hayibo Thandeka khuluma kanjani. Ngaze ngalikhumbula isoka lami. Cha, imina uLanga Sibeka ingane yakho ayishiye emfuleni. Iyona ngempela buka futhi sekhulile yinhle kanjani. Anginangane mina. Anginangane ngifuna ingane la oqala ingane yangimoshela impilo yami. Angifuna ingane ezongimoshela ubumnandi bami. Hey, ngiyabonga mina ngivalile lapha ngifuna ingane. Akukhulunywa nje kanje kwingane. Buka usuyiphethe kabi kanjani. Hayi, wena oqala azikufuni leso. Uyihle wakuphika usayilapha. Wena oqala ngakulahlela le emfuleni udliwe yizilwane. Awuhambe uyobheka lo yise wakho lo osaba imbhanti ejele. Awukodwa Thandeka. Mama uyangiphika? Hey, awusumntanami ngakulahla. Hamba la futhi ngifuna usishintshe indlela. Ubhekele bangibona nami ngizobheka le. Mina ngiyithandela utshwala kuphela. Kodwa Thandeka, musukisho lento kwingane. Hey, usekhamba uyofa kusunyoko wena. Kodwa mntana. Khulileka kuzolunga Uthandeka uzokukhumbula. Khulileka uyasola kodwa naye ngalento ayishilo. Khulileka usazobuyela kuwe. Khulileka nje, khulileka. Ungaphatheki kabi. Khulileka. Kodwa ngiloze izulu ngilahlelani simakade. Hey Nkosi yami kuyacaca njengane yami ibulele la ikhona. Uzikhathaza Nkosikazi. Into engibale ethiwa sikhathaza ngayo nje. Ngabe sithandazela ukuthi ke umntwana ebuye ephila. Hayi Mkhozi, ungakhathazeki. Usayokwethisa lento akaqeda kuyizwa. Ungakhathazeki mama. Ulanga uzobuye ephephile. Asemthemba uNkulunkulu wena sifundise ukuthemba uNkulunkulu. Ungakhathazeki mama. Iphutha lakho njalo leli kodwa aMandlovu, iphutha lakho mngani. Hayi ngakutshela ngathi la kube imfihlo yethu. Waphapha kotshela lengane yakho nawe ehlonga nje uthanda ukukhuluma indaba zabantu abadala. Kodwa kaMadonsela, leli qiniso belizovela. Ngoba ukwazi nje ukuthula. Nkosikazi. Asimusana uxabana sodwa. Ekubane kuthiwa nje into esingale kuthiwa senze. Ukukhuleka nje ukuthi ingane ibuye iphile. Uphela, asingamusa ukuxabana sodwa. Hawu, nangulanga, usebuyile. Mama nawe mama. Ngiyabonga mama. Ukuthi ngikhulisile. Ngangishiya esikhangeni. Yaba nakhetha ukungixoxa nangithi ingane. Sakwenza ngani yami? Sakwenza ngoba sithanda sinoma. uNkulunkulu akasifisanga sina ngabantwana okhalweni lami. Ekusifusise ngawo. Sithanda sisi. Mntana.
ukuba khona wakho kulo mhlaba kwaletha ukukhanya. Ingakho sathatha isinqumo noma wakwethika sakwethika lokuthi unokukhanya. Unokukhanya owulanga. Le kwakuyimfihlo yabazali mntanami. Babenzela wena ukuthi ukhule ube mdala bezokwazi ukuthi bakutshele usuqonda zonke izinto zomhlaba. Mama nobaba, mina ngiyinganeni futhi akusoze kwashintsha lokho. Ngiyohlezi ngiyinganeni, ngiyakujabulela ukuba nabazali abangithandayo njengani futhi nabahle abanesineke empilweni yami. Ukube ngazi eli ngale mpilo, ngabe mhlambe ngathatha iy'nqumo ey'bhedayo. Kepha-ke akusenani ngoba nakhona ukunginakekela. Ngiyabonga ukuthi le kwagcina kuyimfihlo yabazali. Yabazali, imfihlo